Sibingelele bakubukela emakhaya nibingelela phansi kohlelo lwethu umgwazelo. Babukele emakhaya nibingelele yona-ke ingwenya edla ezinye iy'ngwenya. Babukeli-ke namhlanje-ke sibhalelwe umfowethu la wathi ucela simsize. Unenkinga yomuntu owayethi uma wengane kanti intombazane idlala ngayo. Kodwa-ke babukeli nani niyazi anginawo amaningi angilingi amaningi. Ake sinikeleni khona. Okay babukeli, before sinikeleni khona, cela ningakhohlwa uku-subscribe-a niphinde ni-like futhi. Babukeli, ngicela uma uqeda nje ukubuka uze ungakhohlwa ukupressa lela bhathini lika-like. Bafu. Yebo mfowethu, Unjani? ngiyaphila njani bafu? Eyi bafu yazi. Sesize safika njengoba ubuke wasicela ukuthi sivele sizozwa udaba lakho ukuthi lumi kanjani. Bafo yini mhlambe obuyidinga ukuthi mhlambe sikusize ngayo thina njengoba suhlelo. Hhayi ngibonge bafu, ngibonge for isikhathi senu nje ukuthi ngigcine nami ningiphendulile ngikwazi ukuthi ngigcine nifikile la. Shuthi udaba lami lana bafu lila ukuthini benginomuntu ebengithandana naye yabo. Sithandanile nje naye for isikhathi nje esidanyana. Kwaze kwafika isikhathi sokuthi uyamitha yabo bomangane yami. Manje ekumitheni kwakhe ekuhambeni kwesikhathi yabo ngilibele ngijova ekhaya indaba yokuthi le ngane wayengafani nabantu bale ekhaya, wayengafani nami. Yabona mase sizingenele noma ongizalayo. Nami ngaqala ngayibheka ngenye indlela leyo nto ukuthi hayi no, mase ngingena uma ngiyamazi umuntu ngathini ayena nomuntu osaney'ndaba zabantu kodwa uma ukhuluma iqiniso lodwa yabo. Nami-ke ngathi hayi umama esesho kanje ngoba ngathi ukuhlala phansi naye wangibonisa sayixoxa le ndaba le kodwa wayengasho ukuthini ukuthi angithathe iy'nqumo ey'thize. Kwakumina ngoba yekusho nathi konke ozokwenza nokucabanga ukukwenza but mina njengomntanami nje hhayi ngibona ngenye indlela. Hhayi ngihambe-ke ngiyokwenza i-DNA mayibuye nje ethi ingane akusiyona yami ngoba ngahamba nayo ingane yabo ngingakhulumanga nalo mani yayivakashile ekhaya. So manje mina ngoba nginifonelile niwuhlelo nginifonelele ukuthi nizongisiza-ke ngoba-ke ngathi sengithole inkinga iqiniso ngamkhonfranta uma ingane ngoba sasesivele mese ngimkhonfranta emva kokuthi sengitholile ukuthi hayi why uhlezi isikhathi kangaka ungangikhethi ingane yami yabo. Savumelana ngokuthi-ke mfethu ngicela ukuthi mina ungenzele iqiniso kanje ukuthi njengoba le ngane ngiyondlela isikhathi singakusukela from usakhulelwe ungitshela ukuthi ingane ukhulelwe yabo ngikunakekela. Ngicela ukuthi sibale leyo mali leyo ungibuyisele yabo. Wathini? Wayekhona noma wakhe akavunyelwana nje ngoba khona noma ngoba iqiniso babelazi. Wawubona futhi nangendlela engayiveza ngayo ngangazuthi into ababeyilindele vele ukuthi cha vele uzothola and uzositshela futhi ngeke sibe namnyakazo. So bavumelanayo. Manje sengibona sekuhamba isikhathi njalo uma ngabe ngifona bangitshela ukuthi basahlanganisa bayisa esikhathini isikhathi angibatholi efonini ngaze ngabona ukuthi no angibedane ngiqondane nani ngqondo ukuthi nizongisiza ngalolu daba cause mangingedwa hhayi ngoba ngingedwa nasekhaya ngathini abayingeni kangako ekutheni bafuna iy'nto zami y'buye back yabo. Babengibonisa bona ngokwengane yabo. Manje ingakho ngicele nina sacela nizongisiza. Manje wena mfethu kahle kahle njengoba sizoya nje sizonikela lapha wena into imisele ukuthi yenzeke yini mhlambe engakwenza nawe mhlambe njengomuntu phela nawe osanesilonda mhlambe into engazama ukuthi ihile lesi silonda sakho noma le mbobo yakho ebholwe uyena usisi. Mina into engenza mhlambe ngicishe ingangilapha ngoba sengilinde isikhathi eside kangaka ukuthi uma behluleka ukukhipha ingxenyana encane ukuthi nami ngikwazi ukuthi ngiphefumule at least akube khona engizokuthola khona-ke engizokwazi ukuthi ngime ngakho nami yabo or ngibe nethemba lokuthi imali izobuya yabo. Okay. Mina mfethu njengohlelo nje wena mfethu kahle kahle thina kube khona something esike sikubambe kodwa bengifise ngazuthi
kule situation loyichazayo sizozwa inkulumo yabo nanokuthi bona mhlambe bayisola kangakanani nanokuthi mhlambe bayalibona yini iphutha labo. Uma belibona iphutha labo mfethu akumele senze into embi, kumele sizame ukuxoxisana nabo ukuthi bazolungisa kanjani. Wena ubuyifuna cash imali yakho noma kancane kancane. Yabo ngendlela abazokwazi bona ukuthi bayi-afford ngoba angifuni ukusho into ezobama la igcine ingasenzeki ngendlela engifuna ngabathini mina owebakingi yabo. Mawukuthi bona abanankinga ukuthi bayikhokhe kancane kancane ngenyanga, nami ngeke ngibe nankinga Ngoba nawe vele futhi wawuba angishaye nje mana ngishaye ngoba phela ngazi ukuthi navumelana ngakho konke nabo bavume ukuthi imali yakho bazoyibuyisa. abavumi ngoba phela kwaba ingxoxo nje ende ayiqalanga futhi kahle yabo, kodwa yagcina isiyehlile nesekuphansi sekuvunyelwana sekukhulunywa sekurathi. Gcineni nokukhuluma nabo. Sekunesikhathi ngoba asisakwazi ukuthi sixhumane kahle ngoba njengoba nje sengize ngabhalela uhlelo njengoba bese siside impela isikhathi. No, ngithi ocingweni ayilutho abatholakala. Ngazi noma mhlampe bashintsha iy'namba noma bablock inamba yami angazi yabo. Lokho ngicathi mhlampe ngingafike ngikuzwe khona angazi. Kodwa lokho akunasidingo, mhlambe bakublock. Okay mfethu, uma kuwukuthi sizoyenza ngale ndlela le, kumele senze ngendlela yokuthi noma uma kwenzeka kuba khona into esiyithathayo mhlambe khona, akumele sithathe into mhlambe let's say ewu-28,000. Kumele siqale kancane kancane yabo, njengoba makwenzeka ukuthi mhlambe siyafika lesi sikhathi ukuthi mhlambe iy'nkulumo zethu nabo ayizwani, kuzophoqa ukuthi masithatha sithathe mhlambe okuncane. Makuwukuthi futhi bayaqhubeka abakhokhi, siphinde siyabuyela futhi siyothatha futhi yabo. Bazoze bakhokhe noma bazoze bayi-reach-e le agreement yokuthini kumele each and every month kube khona something abayiletha ngakuwena, ukuthi kanjani awuhlangene wena nalokho. Kunjalo nje impela. Okay ndoda, ngicela singa-waste isikhathi ngoba nali nelanga nalo ngiyalibona nje ngazuthi alikho right, sinikeleni khona. Hhayi, sibabonge. Okay. Yebo, Unjani sisi? ngiyaphila unjani? Yebo. Sesifikile. Manje usuhamba namakhamera uthi kwenzakaleni? Sisi bese acela ungena mhlawumbe uma ungakwazi. Ngithi mina amakhamera yaphi? Nicela ukungena ngiyezwa but amakhamera yakhe. Angazi ngithemba ukuthi mhlawumbe Ngicela ukuthi nje umuntu amakhamera manje okay sisi. Umuntu esize kuyena umuntu bezwana nomfowethu. Mhlawumbe ukhona. Wethando. Kunabantu la emnyango. Singangena. Manje beza namakhamera. Bahamba namakhamera. Alright. Bangena bayaphi namakhamera? Alright. Ngihlala la. Cela nisixolele nje bosisi, hayi kahle. Alright, hayi sisi ayikho inkinga noma ungangavela sinankinga nokuthi uvele. Ngoba manje siyakubona ngazuthi awathanda amakhamera futhi asithandi ukuthi sidicilele igama lakho nesithunzi sakho phansi. So kahle mina ngiyingwenya edlezeni hamba ngaphansi kohlelo umgwazana. Besibhalele ubhuti ukuthi ayocela simsize ngenkinga abhekane nayo. Nawe ngithemba ukuthi uyayazi inkinga le ubhuti akhuluma ngayo. Ngazi basethula yena wayichazela. Awuyazi kahle inkinga, uyayazi. Ayazi ke ngizengayo. Usufika namadoda amabili nize nisacanga la. Ukuthi manje yabo, ubona ngathi kuhambe isikhathi eside yabo. Niyayazi into bese ikhulumile mina nawe noma wakho akuvumelani ngakho.
ngoba le nkinga esinayo. So ngidecide ukuthi ngibhale khona-ke la ngibhazela ukuze bekwazi ukuthi bangisize kule nkinga engibhekane nayo nawe noma Engani sakhuluma nawe noma sakutshela ukuthi sisahlanganisa imali noma kube ngani usahlanganisa yona le mali yakho. Sorry, bengicela mfethu ukuze sonke sizoba sepage elilodwa ukuthi understand ukuthi kahle kahle size ngani bafu. Bese ucela ukuthi uyiqale nje iqaleni indaba ukuze singayikho phakathi nendawo siqale nje. Hhayi, inkinga yami enginayo lawo nabafo njengoba nginibhalelile ukuthi nizongisiza la. Nginenkinga nanangu usisi besithandane naye nje isikhathi cishe isikhathi esingango-4 years sithandana naye. Manje kuleso sikhathi mina naye bekukuhle, yonke into ihamba kahle nje ku-right. Yabo, kwaze kwafika isikhathi sokuthi uyakhulelwa, yabo. Uma ekhulelwa nami phela ngiyajabula njengendoda, vele ngiyamthanda lo muntu, yabo. Hhayi, shuthi kwahamba isikhathi makuhamba isikhathi siqhubeka naye umuntu. Manje yabo, ekhaya bekunale nkinga le yokuthi ingane mina bengibona ngathi mhlawumbe abayithandi noma abathandi yena ngoba manje bese kunokuthi bethi hhayi ingane ayifani, yabo, nami ayifani nje futhi nabantu basekhaya nje ilahlekile nje, yabo. Benalokho phela uyazi nawe ngeke umane usuke uthathele izinto phezulu, yabo. Kimi akubona bonke abantu abazothanda umuntu wakho, ngithi yabo uyayazi impilo yasemhlabeni sikanjani. Ayijwayelekile nje le nto yokuthi so kunaleyo nkinga so nami ekuhamba isikhathi sami sikwathi ngiyabona ingane iyakhula ngeke, yabo, nje ngiyabona yazi le nto eshiwo la ekhaya eshiwo nawuma hhayi iyona, ngiyabona. Kuze kube khona isikhathi sokuthi yazini njengoba ingane ikhona la ekhaya ngathatha isinqumo sokuthi ngiyokwenza i-DNA, yabo, ngingamtshelanga yena uma wayo angimtshelanga futhi bengeke ngimtshele ngoba ngiyazi ukuthi ubezonqaba ngoba phela leyo nto uzobe elazi yini iqiniso. Angithi yabo, uyabazi ukuthi banjani abantu, yabo. Umuntu wesifazane nje uyamazi ukuthi nje ngafa nemfihlo mase kuvela iqiniso ngikubulala ngisho ukukubulala ukuthi usuthole iqiniso. So ngenza-ke nami-ke ngokucabanga kwabazali bami, nami singidla le nto ngakwenza uma iphuma imiphumela ingitshena ukuthi ingane akusiyo eyami, yabo. Uma ngithola ukuthi ingane akusiyo eyami ngenze njani? Ngimconfront yena uma wengane lo. So bekungekho-ke ukuthi ajikele emumva akaphiye cause ngikhuluma ngento naye ayibonayo, proof. Uyazi le nto engiyikhulumayo, isitori engisichazayo uyasazi, ngimsukile, uyazi, ngimkhombisa. So kulesi sikhathi lesi ngane mina sengiyondlile isikhathi eside kangaka, ngiyondle isikhathi esingango-2 years ngiyondla le ngane ngoba phela ngithole mina ukuthola kwami, ngithole ingane bisino 2 years, ya ibheke 3 years ngithole ukuthi akusiyo eyami. Kahle kahle ijazi, ungibambisa ijazi, yabona washo lona impela bafundile igama ijazi, ungibambisa ijazi. Le nto le bengihlezi ngiyibukela kude-ke mina indaba yamajazi, bengingazi nami ngizogcina ngificile, yabo. So-ke mase sikhalkuletha-ke mina-ke sengikhalkuletha ukuthi ngifuna ukuthi nami ngenzele ubulungiswa ukuthi sonke lesi sikhathi lesi ngiyondle ingane bazi bona ukuthi akusiyo eyami, yabo. Ngiyondlile-ke masikhalkuletha-ke iy'balo zikhomba yabo 28,000 kuya ko-30, yabo, imali engifuna ukuthi bangikhokhele yona. Kwavunyelwana kwakuthi into abazoyenza ngoba phela icala bayalazi akukuphika, yabo. Nami angifunanga ukuthi le nto le ngize ngiyithathe le phezulu, ngifuna iqale ukuthi ikhulunywe ngiyibambe nge-level nje kahle, angithi, yabo. So ngiyabona kuhamba isikhathi eside, hhayi ubulungisa ababenzi bona, kunalokho bakuhlaza, yabo. Bayangeyisa nje, bayangigxoba nje ngumata nje mina kubona, angithi, yabo. Ingakho ngidicide ukuthi ngilande nina ngoba bengithi mangilibuka lolu hlelo lolu ngiyabona ukuthi hhayi liyasebenza, liyabenzela abantu iqiniso. So nami bengicela ukuthi nizongisiza kule nkinga engibhekene nayo ngoba ngiyabona uma ngingedwa ngeke ngikwazi ukuyilwa le mpi. Wena mfethu, udaba lakho obani abalaziyo emndenini noma mhlambe angazi ungangibekela ukuthi walikhuluma nosisi noma
khona abanye abantu ababekhona nilikhuluma udaba lona lolu, noma nabantu ekhaya ba-aware ngalento mhlambe eyenzakalayo. Ba-aware ngoba phela ngithi nami ukuze ngiqale ngithi ngiyokwenza ama-DNA, indaba isuke ekhaya. Okay. Ngokuthi nje abayiboni kahle indaba yalengane. Phela vele yabona nje mase sikhuluma iqiniso, izinto vele yiqala ekhaya. Kahle kahle ibona abakwazi ukubona esikhathini esiningi ukuthi hayi la ngazuthi akuhambi kahle. Sisi, ngithemba ukuthi umfowethu lento akhuluma ngayo unalo ulwazi layo. Ya, Mhlambe singamthola mhlambe umzali noma umuntu omdala la ekhaya. akekho uma usemsebenzini. Okay. Uma wakho unalo ulwazi nalento. Unalo ulwazi, ingani wafika noma wakhe la. Wazi kahle uma wakhe igebengu bobabili, yazi. Okay, sisi. Indaba le engazuthi ithanda ukuba nzima. Sisi kodwa navuma nini ukuthi nimbuyisele ubhuti imali yakhe? Savuma ukuthi uzoyibuyisa imali, manje ngisa-understand mese fika nani. Ngoba phela sisayihlanganisa imali. 28,000 kuyona imali ovele uvuke nje ekuseni uvuke usunayo. Yazi indlela ababesho ngayo, ababekhuluma ngayo, akusafani nendlela abenza ngayo manje, yabo. Sengazuthi mina mhlampe ngisicefe, kade angisisi isicefe. Ibona abayisicefe njengamanje ngoba phela mina kumele ngilandele bona, yabo. Kanti bona bayalazi iqiniso. Akumina oyisicefe la, kodwa ngazuthi imina njengamanje, yabo. Sisi uyamuzwa kubhuti ukuthi uthini? Angithi kusho ukuthi lento le niyenze ubungekho wedwa nenza le. Kahle kahle ngathi nje lo mkhuba lo eniwenzile kumfowethu. Kahle umkhuba okhuluma ngawo. Cha, lo mkhuba ukuthi nimgqokise icathulo engesizi. Yeba simgqokisa kanjani icathulo? Kanjani? Yena bengaboni ukuthi ugqoke ijazi. No. Into engisho nawe kanti unolwazi lokuthi ijazi. ayondlingane ngoba mina ngathi ngikhulelwe. Yena waseyitshela ukuthi isho ukuthi ingane yakhe wasiyayodla. Wena wangamtshela ukuthi akusiyingane. Ngimtshelelani. Ubonile ukuthi ingane ifana naye. Manje mayise ngasafani naye after 2 years usefuna imali yakhe back. Ukhuluma. Uyakhuluma ngoba nizongihlasela Kodwa amasudi la. Angani la ufike nabantu. Afaka amabhushi ukuthi nizongigcoba. Ayikho lonto. Uzohlasela umuntu wesifazane. Usuzohlaselwa manje. Nizongihlasela Uhamba uthangithini. nami. Usuzohlaselwa. Uthangithini ngoba phela ufika usuhamba ney'gora manje. Ipiyona lengane le. Ipiyona lengane. Akusomdaba yakho ukuthi ingane iphi. Wena ngitshela ukuthi yini ingane ngiyichaza indaba ukuthi imali ngizoyikhokha. Manje senifika manje senizongihlasela nizongifesela la. Kodwa indlela okhuluma ngayo ayisekho right sisi. Yabona bekumele wena ube umuntu ozamayo ukuthi ube sesayidini lababa. Uyazi kahle kahle lento wena sisi ibhlungu. Kodwa manje wena ngoba umenzi ngeke uyibone ukuthi ibhlungu. Yabo? Kodwa kube ubumenzi ubuzoyibona lento engiyichazayo. Uyazi kubhlungu kanjani ukugqoka ijazi elingakulingani? Wawaqoka yini? Kanjani? Ngiyabuza phela ukuthi kubuhlungu. Kumnandi ke. No, phela mina mfethu angidlali nezingane mina ngiyashesha ukuyibona into ukuthi hayi le kumele ngisheshe ngiyithethe even if yazi into engiphatha Okay. Fine. Ngixolisile. Into hayi bo uziyasho ukuthi okay fine ngixolisile. Kanjalo nje. Into engasayi-understand ukuthi ufika kanjani ekhaya sehamba ney'kora namakhamera. Iyona into engenza sengathi manje sengiba ubuhlaza. Cha phela ufuna imali yakhe. Mangithi ngiyazehlisa nifuni niyabhoka ngolaka. Mangibhoka ngolaka nithi ngikuhlaza anginanembeza. Nifuna ukuthi ngenze njani ngithole ngibala umlomo. Baba yazi into engiphatha buhlungu la yini. Sona sonke lesikhathi lesi mina ngithwale kanzima ngalengane le baba. Yazi ngiwa ngivuka. Uyezwa njalo sisi. Uyezwa baba. Ngivuswa ngilele ngivuka ngo-1 ngitatazele ngisho ngisemsebenzini ngifonele kuthiwa ingane ayiphilile uma nginganamali ngicile komashonisa ngiboleka imali baba. Yazi
ngoba ngithi ingane yami phela ngifuna ibe right naye uma wayo ngiyamthanda ngithi yabo ngifuna ukuthi nje yonke into beyazi ukuthi ukhona ubaba yabo. Iy'ngane ey'ningi la ngaphandle yiswele ubaba bephila yabo. Baze basho bethi umngane mebuza uphi ubaba uthi ubaba kwashona ephila umfethu. Angithi yabo ngemisebenzi yakhe mina ngithi ngiyazama ngithathe imali yami ngiyiphose etoilet yabo. Kubuhlungu uma ngikhuluma nje ngoba kunengane inacala yabo. Umuntu onecala la uyena uma wayo nogogo wayo bayalazi iqiniso yabo. Balazi nje kahle manje kungiphatha kabuhlungu ukuthi ngifana nomuntu investile kuleya ngane le yabo. Wena mfethu ufana nomuntu obu-investele ibhanoyi elindizile. Bengidlala ibhanoyi bahamba nendlwana. Futhi livesane landiza leli bhanoyi investile. Fana nalento yokuthi ukhulisa ingane, ukhulisa ithi ingane isindala siqale sithi iyofuna ubaba wayo. Sonke lesikhathi the time uyikhulisa yona ibingamazi ubaba wayo. Kodwa manje isindala isiyaqala ngoba isisebenza isi-right isithi hey mina ngifuna ubaba wami. Yazi ngidele konke ngibone ekhaya bengisho bekhulume ngisho abantu bangaphandle. So le ngane le ifana nobani mhlawumbe ifana nokhokho phela ngoba phela ukhokho angimazi. Angithi yabo ngizwe ngithi mhlawumbe ifana nokhokho angimazi lo khokho lo ngoba phela ayisengiyayibona into sayi no. Lokhu futhi uyakubona nje ukuthi hayi yabona into moyizwa ngaphakathi usuyifila uqale wayibukela kude usuyayifila manje hayi no yonke abakhuluma ngayo. Hayi bafana. Hayi bafana. Zaqala usokufika uba ufilanga ngabe sihappy kabi. Ima-ke kwakumele enze njani sisi amkele ukuthi ingane akusiye yakhe. Hayibo baningi abo stepfather la ngaphandle. Cha phela kwakumele umtshele ukuthi u-stepfather ungavesane umlokhu njalo. Yini yakusinda ukuthi ungitshele ngoba phela kumele ungitshele ubone ukuthi mina ngizoreact kanjani lapho. Yazi mhlambe ngaba ukho la nikhona today. Nisajola nje nawe sisi. Kodwa ngeke ukwazi ukujola naye. Akona sisajoli. Ngathi uncenga kancane kona ngilitholile iqiniso nginokuthi hayi ayikho lento ngibulawa uthando kodwa ngabona ukuthi ayino ayikho lento le. Yabo. Yazi eqineni yavela nayo lenja le ubaba umgodoyi la nevele sezongibhokela. Yabo sengizwa ngabantu la kukhuluma hambe kuthiwa mina uhambe ejabula la echoma ethi hayi ukhona umuntu omkhuliselayo ingane. Yabo yena uzofika nje sezosevisa kuma wayo into enjani le sisi uyayizwa leyo nto wathini wena ngakuthini ngeke ngangikephi mina kuyamjabulisa lokho noma wena ukuthi ngiyajabula uyabona nje manje ubhalile wesithi ngikhululeke ayikuhlupha kancane ufuna ngenze njani kanjani ima nginqoma ikhanda lami yini ngikunike lona ngoba phela mangithi imali ngisazoyihlanganisa isahlanganiswa sengiqedile angazi ukuthi usufuna yini usufuna ngiyenze musuthi ngiyajabula angazi ukuthi usungenile yini ngaphakathi wabona injabulo igxumagxuma ngaphakathi manje umuthi ufuna unginike ikhanda no phela angazi ukuthi ufuna njalo izongisebenzela ngani no ufuna ngenze kanjani ngoba phela ngiyasho ukuthi isolution ukuthi ngisazama kwanga wawukade ukukhulunywa ukuthi sesiphela isikhathi esingakanani uzame phela shuthi imizamo yami ihamba kancane nisho into eyodwa nithi ngiyazama kancane shuthi imizamo yini sisi makuwukuthi uyazama kube ukuthi mhlambe every month kuba khona into enibuyisa ngakubafa kunalokho ngisho ufona yazi ngisho ngifona bese bengasayibambi ishe ingcingo zami siholi isebenzi imake kanti yini le wena othi usazama kusazama phela wona lo mkhufefo ubaba wayingane imake wena njengomuntu okuwena umuntu onephutha la sengitshela ngobaba wengane usumtshela ubaba wengane awuzange umtshele ngaye iqaleni the time endle ingane ufuna ngenze njani ufuna ukuthi ngilambise umntana mangaye ecrash angafundi ukuze ngizokhokhela imali yona into ofuna ukuthi yenzeke la ima hayibo wesisi lalela la ubhuti ukuthi kwenzakalani ngengane akwenzeki ngengane ubhuti kahle mase sibuyele emaqinisweni akahlangani nalo thuvo omtshela wona you understand ini ayikho leyo nto wena uselfish hayibo uze uyalikhipha uselfish hayibo kahle hawu wena umuntu oselfish lana hayibo yabona bafutsheni ziningi hayibo amantombazane la emhlabeni yabo egcineni
siphenduke thina abantu aba-wrong mase sesithatha iy'nqumo yabo. Iy'lwane Because manje ngoba lento vele yimbi. ekugcineni omunye umuntu osuke ebuka esayidini mina sengize into e-wrong umuntu wesifazane akayazi ilokhu nje i-pain enginayo ngaphakathi, akazi ukuthi lo muntu mhlawumbe sengibezele for isikhathi esingakanani yabo. Kuney'nkinga othi uma ngabe ubhekana nazo uthi hayi sizoyilungisa nomuntu wami yabo, ulibele uthi hayi sizoyilungisa kodwa manje zilibele zikudle ngoba noma uthi uyazama uyabona ukuthi yabo la akuzameki, angithi yabo. Bese kunale nesilonda sokuthi uma wenganyama ekugcineni uma wenganyama wenzani? Wenzani uma wenganyama? Bafethu yazi mina Shuthi mina bengirenta la wena bengikhokhela ukuthi uthi nginengane enganayo bungirentisela leyo nto leyo. and uyambona ukuthi usisi nje hale ndaba nje. Yabo nje. Ukuthi uthini kungena ngapha kuphuma ngapha. Wesisi yabona namhlanje ke sisi. Yabona namhlanje la manqamu sisi. Yabona namhlanje. Yes. Angazi ukuthi ukhuluma ngani. Okay, yabona namhlanje kwenzakalani? Uyakhumbula labo omama bakudala laba ababegqoka ipitikoti nefull pant ngaphansi. Neke namhlanje ke uzokuboneke lokho. Angikhohlwa ngeke sikwenze lokho. Nathi sokwenza into nawe ezokwenza ukuthi uyifile ngoba vele le yanto leya uhlangene noma wakhe yabo nje kumele phela vele wena mfethu Mama lokho ukhuluma ngaye kangaka. ngoba naye yini lo ikhulumayo sisi ana sikole Awuyathatha umbeke kini ngoba ngathi kini isikole abo ikhaba ngento abangafuni Esikole kodwa ukaza ungibona ingane ukuthi akuyona yakho. Hlangana phi ke lokho okushoyo? Wena nje ofake indabeni yesikole Mina ngikhuluma ngediscipline ukuthi uma wakhe wahluleka umfundisi uyakwazi ungenaphi bona uma yazi ungathola ukuthi ngoba bethi mawaba akekho ungathola ukuthi ucashisiwe uzwe ukuthi ngiyeza washaya ikhona sengazaqashele wena ebasengaqashela yena kwathiwa iphuma la mina kahlahlela yabo ngiyabona ukuthi iphutha sengilenzile la sengisuke ngakhuluma kakhulu yabo ngisuke ngakhuluma kakhulu kanti angifuni ukuthi ngize ngiveze ukubhubesi bami noma ubulwane bami yabo because manje ngeke kuze kube mnandi lokho into engiyifunayo mina la ukuthi nje ngithole imali yami ngiphume ngihambe in peace ngoba manje kuzonyiwe sisahlanganisa imali sisayizama sizozama ukwenza kangcono ukuthi kumele ngenze into ezonikhuthaza ukuthi kahle iyafuneka le mali le kumele siyizame yabo yazi sisi yabo ngendlela oyenza ngayo yabo nami sekuyangicacela okusobala ukuthi should lento wakuyenza kumfowethu wawuyihlosile iqola and futhi wawuyenza ngoba unalento yokuthi ngeke angenze lutho mina yabo iqola imoto entshontshe noma mhlambe wawusumrekile noma ungangibuka kanjani mina kunandaba sethi uyangibuka wangibuka kuyayifanela nje la kumina mina anginandaba nawe kodwa ngikhuluma iqiniso akusiqiniso lento engikhulumayo yabo mina cabanga kwami yabo mina cha ngeke phela udlale ngomuntu kuzophela kanjalo yini wena umthetheleli wakhe yabona ke hayi nanomthetheleni into encane yini ungasho ukuthi mhlambe ngufada god wakhe yabo mina into engibuka ngathi izongisebenzela kuningi kwayikona nje lendlela kuningi mina okungangenza ngikhululeke ngikwazi ukuhlanganisa le mali le yami le ngidinga kubona ukuze bezokhuthala babone ukuthi yabo manje iyadingeka le mali le yabo mangathiwa nje ngithi qala ngiyaqalaza la kuningi ngakuthola kuningi imake the time wena uqalaze ephaketheni lakhe ngaqalaza ephaketheni lakhe uyena hayi mhlawumbe okunye kakho leyo kwathi ngemali yami mhlawumbe ima njengoba uthi yona sisi uyena ofarisha ofarisha ngenxa yani ngoba phela ngeke umuntu avesana kunika imali ingekho into ombambe ngayo wena phela khona wena kahle lento le ngathini kufana nokuthi ubhuti lo wam blackmail ya wena you understand
indoda endala kangaka le namazinyo aphelele yayingablackmailwa yimina. Nakho nje wakwenza waphumelela. Hayi bo mina ngamthothi ngikhulelwe njengomuntu engithandana naye wasemondla ingane sengimblackail. Imake. Umuthi wena kuyena ukhulelwe. Wathi ukhulelwe wase wathula. Ngathi ngikhulelwe. Ngoba ufuna ukuzwa ukuthi ama-actions akhe azothini ukuze uzofeza ifiso zakho. Yakhula ingane yazalwa ingane. Manje wena kusakuthinti nje phakathi ukuthi okay from the start But if bekungithinta ngaphakathi phela. Akutshengisanga. Ngenze njani ke manje? Akutshengisanga ukuthi wena ubuthinteke ukuthi ayikho ingane efanele ngabi nabantu. mina ngifana nomuntu End of the day. Ima ngithi ukhona ubaba wengane kanti yini wathi ngaleso siyaluyalumeni. lalela ke sithi. Wayengayaluzeli ngale ngoba uthi iselo wayengayaluzeli ngesikhathi yomkhumulela. Cha ikunene lalela fesi iqiniso. The time uyolahla umlenze lapha ya waweyengayaluyeli. Wabona ngiulahla. Kanti wawenzani? Noma mhlambe wawulokhu nje wawumshayela lokhu njani? Ngizwani ke vele namadoda akhuluma vele akhulume nje akhuluma Hayi. Kahle la sikhulunyiswa wena yabo. Wena nje khuluma imali kamfowethu ukuthi iphuma nini? Cha yabo lento le uzoyikhokha asisebenzi andike namhlanje ke ngizokwenza nje ukuthi iqukulani mina nihambe nampela. Mama engicula wena sikisapha. Hayibo angazi ingani phela imina lo nilethela nize ngami nize kumina manisho shuthi iqukulani mina ngizoba u28000 ningikhiphe bank. Nali iphenti bo lizosimela. Lithule. Libise phansi. Wesisi Mina sengithembe nina uyazi ukuthi hayi nizongilwela kulembi ngoba ayi impela mina ngizoba nesihluku yabo. Wesisi ngibona nje ngehlele ngezansi. Wesisi uyazi ukuthi lento njengoba wena ngiyakubona njengathi awunandaba ukuthi kwenzakalani. Uyazi ukuthi lento sisi inga endapha ishiya ithwesa umuntu ongenacala kulento le. Wena ungayibuka isayijoke for bathi abelungu for now. Yabo wena ungayibuka iyumdlalo manje. Kodwa egcineni iyoba buhlungu. You understand? Ngoba manje kuzoze kuthwale nomuntu ongahlangene nalezi zinto. Kuzoze kuthwala ingane icala elakho elenziwa wena ulenza uhlosile. Ngoba lento le niyenza futhi ningabi ngisho nanonembezo omncane ukuthi le omunye uphathini ufila kanjani. Mangithandane nabantu ababili ngakhulelwa ngizothi ingane yalo munye. Wesisi ungazodlala lawe. Ingane yaziwo Ibhodwe uyalazi umphiki. Aziwo nina nje ingane. Yabo nje wena mhla uzizwa ukuthi ukhulelwe wawazi ukuthi ukhuleliswa ba. Phela mina ngoba ubona ukuthi mina ngisilima mina. Wabona ukuthi ngcono uyifuhlele la kumina. Ngoba phela ungifuhlele ngengane. Kahle ngangigazi nami. Ayikho leyo nto leyo. Ngeke ungazizwa mina. Imali. Yini kwabalulu ukuthi nithi nimbuyisele imali yakhe umfowethu. Kuwena noma wakho. Nje eyenza ukuthi hayi sizoyibuyisa namanje njengoba usathi wena imali usayihlanganisa uzombuyisela. Ngoba belani. Angithi wawazi ukuthi wena wawenzani. Ngoba phela usefike nobufakazi ukuthi ngize ngibone ukuthi ngempela shuthi ingane shuthi uthi angifika nomfakazi uzoqhubeka. Cha ingangazi ngiyasho nami ukuthi bengazi. Awu. Manje manje ngicela ukubuza angithi uthi wayengazi mina ngafika nobufakazi. So mengifika nomfakazi waze ingane ukuthi yabanike. Hayi khuluma waze ngani uthi kabani ingane. Phela shuthi phela ingane abantu babebabili shuthi siwela ngani. Shuthi buwazi vele ukuthi ukhona ubabwayo ngithi yabo. Possibility. Buwazi ukuthi ukhona ubabwayo. Possibility. Muso ungitshela ngepossibility igama labelungu lelo. Mina ngikhuluma nawe ngesizulu la ngithi. Angithi usuthi manje isiyoyoyo isiyayaya. Vele isiyoyoyo. Indlela esombiza ngayo manje.
Kodwa bafethu aniboni ukuthi lento leyo ukuthi kahle kahle maniyenza and ayipheli kahle. Futhi ngeke iziphele kahle ngiyabuka nami ukuthi usabona yabo ngoba manje ngihlonipha Hayi ukuba khona bafo, kweni ngoba bafo. kube kuthiwa mhlambe sisodwa sobabili ngabe konakele. Bafo, yabona-ke manje njengoba i-case yakhe isila kuthina. Thina somenza ukuthi le mali le bazoyiyokoza. Okay, noma ungasho kanjalo kodwa mina ngizokubonisa ukuthi uzoyiyokoza le mali. Uthanda ungathandi. Futhi bengifisa engazuthi ungasipha inamba kama wakho. Ngizomenzani ma? Cha simfonele. Angithi nawe unolwazi lokuthi kwenzakalani. Wakhe weyisa nje ngomonisa. Unolwazi lwani uma uyena lo we-meeting ngani wawujola noma wena? Kanjani? Wawujola noma? Khuluma yini lo ekhulumayo? Mhlambe sasitshontshana kwazi. Angazi phela ingakho lokhu ngifunana nenamba yakhe. Selokhu nifikile la endlini ngibuza uma. Babuza uma. Shuthi wayithandana naye uzobuza nesanikwazini esidala. Shuthi ngangini. Wesisi yazini ngiyayibuka mina lento ukuthi wena sisi engazuthi ujwayele ukuzenzela ebantwini. Yabo? Bonala ukuthi ugqokisa umfethu ijazi futhi ungabi nendaba nalokho. Ngoba awuthami nandaba. Awunandaba phela ukuba unendaba ngabe kukhona into oyenzayo. Ngitshela mfethu yabo ngathi emva usengitholile uzokhe ingane yona yami. Okay. Ngesimo sokuthi mina ngiyenzeka lento ngiyamthanda yabo. Okay, ngazama ukuthi ngincenge inhliziyo kancane. Inkinga i-behavior yakhe. Yabo emva kokuthi sivezelana ukuthi yena ngimvezele ukuthi sengiyalazi iqiniso ngamkhombisa. I-behavior yakhe yashintsha. Iyona into le yangenza ukuthi ngize nami ngize ngihlubuke ngiphume kuyena ngimtshele yazini sonke lesikhathi lezi ngondla lengane le engayona yami. Ngicela ukuthi ungibuyisele zona lezi. Wena mfethu wawu-willing ukuthi usale usuliqoqa. Mfethu ngoba manje inhliziyo yami mina bese ngitshela yami yabo sengamukelile lokho yabo. Kodwa mfethu lokho kuba weak. Angizwanga mfethu. Lokho mina osungikhombisa kona ukuba weak. Hayi ngoba ingakho laba benigibele ekhanda ukuthi athi umuntu mayenze into ebhedayo mase kuba lula nje ukuthi hayi isikhathi wena mfethu yabo ngabuka isikhathi. Lalela mfethu. Lalela kuthiwe elwandle baningi ofishi. Khona omadevu. Khona yonke inhlobo kafish lapha elwandle. And manje ngathothi kwayona lo fish lo wena otshela ukuthi iwona. Mfethu khona ofish abangaphezulu kwalapha. Yabo mfethu ukuthi wasuwangiveze i-behavior yakhe wangivezela nokuthi ngisho mina kuthiwa ngimenzelana anganandaba nami. Ayibona leyo nto leyo. Ilento isithomba anginikeza sona emva kokuthi nje ngimtshengise ukuthi sengilitholile iqiniso ngoba yena belifihlile yabo. Washintsha yonke into. Nami iyona lento le engenza ukuthi ngize ngicasuke nami ngize ngibone no ukuze nami ngikwazi ukuthi ngikwazi ukuphefumula ngibe right. Ngicela ngangibuyisele imali yami yabo. Sisi ngeke iningi kakhulu le mali mfethu uthe imalini 28 to close to 30,000. Okay, yazini sisi asenzeni kanjani? Ngicela ukuthi senze into ezobalula kuthina sonke. Ngicela ukuthi wenze kanje inyanga nenyanga kumele kube khona imali ephumayo iza ngakumfowethu. Njengoba nomfowethu engazange ayikhiphe yonke u28 angithi mfethu. Yeah. Wena ungakujabulela ukuthi iqhamuke. Yeah, ayibuyise ngendlela nami bengiletha ngayo. Kube ukuthi sekuyena ondla mina manje yabo. Yayizwa sisinda. Hayi kahle la phela ubuyisa imali yami hayi ukuthi wesisi ubuyisa imali yami ngayithatha ngendlela ethatha ngayo ukuthi awungondli ubuyisa imali yami. Awumondli. Umbuyisela imali yakhe. Hayi ngizozama. Akusazanywa manje yabo njengoba inyanga le imkanje kumele udecide ukuthi i-month end wenze njani. Mhlambe kumele kuphose u2000 ikuthi kumfowethu. Yeah ngoba ngo500 hayi ngeke ngiyamukele lo. Ngeke nihlale endlini eright ke kanje nihlule ukukhokha u2000. Ikona imali yami la ngoba ngikutshela ikona imali yami ikona into imali yami. Hayibo. Naba abantu ikona mhlawumbe lo sofa silibona nje ngiyafa ngabo futhi abibona. Wesisi ngeke ukwazi ukubona. Awuzama ukwenza amaplan. Hayi ngizohlanganisa ngibone ukuthi ngiphuma nani. Cha phela kumele udecide mina kumele ungitshele into eqondile ukuthi ngenze njani.
makuwukuthi ngeke iphume imali angenze something makuthi umfowethu khona akubonayo ukuthi naye nakuyena endlini kungagcolisa inhliziyo mhlambe sengikubonile ngoba Gcolisa yiphi inhliziyo ey'mpahla zama? lalela la ngani wakho isigebengu Lalela la. isigebengu esikhulu Lalela. Wena ngathi uma uyamazi. lalela wesithi yabona-ke namhlanje sifuna ukuthi-ke ngisho noma umuphi umzali if mangase eze kuthiwa ingane yakhe isolakala entweni ecishe ibe kanje noma yenza into ecishe ibe kanje kube uyena ozosheshe ayiphushe ukuthi hey mutshele ukuze iphele yonke lento ingaze iye phambili kumele la endlini futhi yabo nje kube kuyangami ngabe ngigqilaza ngempela. yabo nje bafu nami ngiyakubona mningi ngabe ngathi Okay, lalela-ke sisi. For now ngeke sinigqilaze kakhulu. Senzela ukuthi nje nani nihlale babe sovalweni ningakhululeki. You understand? Meke waqala wakhipha u5,000 okuqala. Umfowethu uzobe seyibuyisa lezi zinto esizoyithatha la endlini. Nizobe niyithatha kephi? Angithi Niyithatha emzini kama? la endlini lalela kwesisi. U28,000 ucathini. Izinto Bayagana futhi zona. Kodwa akukho nini enizothatha iy'mpahla zamala. Oh, wena the time uthatha imali kamfowethu Ngayithatha kuma kahle kahle ngathini uyabona yazini kufana nokuthini wena umfowethu awumdrainer ngathini like umdrainer yonke i-part of yempilo yakhe ngoba kube wena wawungekho ngabe mhlawumbe umfowethu usayithenga imoto fethu ithezi nje lizophuma ngale mali elihle kabi uyazi nawe ukuthi mina fethu bengihlanganisa kanjani ngiyahlanganisa kuhlangane cha akaze luzothenga senzela angithi-ke uma wakho wayenolwazi lokuthi kwenzakalani animaziko mani bacathi bangathatha iy'mpahla zalayikani unokumazi ngoba Wesisi. singazi sisi ngithemba ukuthi-ke uyalazi udaba ukuthi uma sekufike thina kusuke seyikhala angizwa nathi asinandaba nayo into kahle Wesisi. ngaso no understand Sisi. nathi kahlekile into esiyizele la imali hayi sizele ukuthi ngiyasho sinendaba ukuthi nobani ngizokhokhela wena utitekile kancane sisi wena utitekile la kodwa yini ngiyakubuka ngazuthi uyadideka ukuthi kahle kahle thina size ngani la makuwukuthi imali ayiphumi kamfowethu iportion ka5,000 ukuze umfowethu naye akwazi ukubamba umoya naye akwazi ukuhila fethu kule mbobo wayishiya enhlizweni yakhe akhomba bengayishiya la wena wangenza ngayitshela ukuthi mina nginengane ngobaba yazi lo pain leyo ukuthi uphuce into obusuyitshela ukuthi eyakho njengoba umuzi umfethu ade sewilling ukuthi asale esevuma bese ngihlela ngisho indaba yokuthi kumele ngihambe ngihlawule yabo uyazi naye uyazi okay sisi ngicela-ke ukuthi-ke uzusixolela angithi uthe uma wakho unjani lokho engizokwenza manje ngifuna ukuthi kudlulise imessage kuwo wonke umuntu oyuza omunye umuntu ngokuthi yena afofile inkohlakalo le yena ayihlosile ukuyenza wena bekumele uhambise ingane kubo kangomfana ungadlali ngomfowethu you understand so namhlanje ke ngifuna ukutshela uma wakho ukuthi kufike ingwenya yafika yathatha u1 no2 emzini kama yebo angithi naye bebe involve kule mission impossible le ade niyenza kusho ba ukuthi ube involved kanjani kusho ba ukuthi ube involved uma wakho bazi iminyaka zakayenza njengomzali phakathi inkinga le ubazi kanjani wena ngathi unolwazi engenalo ubazi uma wakho bazi yonke imingane yakho imingasikhulelwe uzobwazini lalela uyatiteka sorry akana mfethu anangani
ingane No, yakho ngenza wena. isibonelo. ngeke phela ukwenza isibonelo. Ngeke sibonele ngento angenayo. Nangu umuntu lo. Yabona-ke ngoba ububuza ukuthi le ibhola engizenayo zizokwenzani. Uzobona Sengiyambonisa ukuthi zizokwenzani. yona zonke kumele Okay, uyibone. mfethu, Ayikho imali angithi. Ispeaker. Lesi speaker mfethu ngeke Singasithatha ispeaker si-right nale TV. Ayibo. Okay. Imake bese lalela. Sicela ungalinge nje usijwayele kabi ufuna ukuthi Inini enisijwayela kabi nifike uzothatha izinto la endlini. Ngizothatha izinto la endlini. Angizwa ngicela niwaphinde la magama. Ngithi usijwayela kabi ukuthi uzofika la endlini uzothatha izinto. Yini uzongenza ngizongishaya? Okay. Hayi mina Bafo. ngithembeni. Mfethu, cela nje urelaxe kanjalo. Okay, speaker siyaphuma. Akho speaker sophuma la. Imam mfethu ukuthula wena ngifuna abalo. Ngifuna ukubona ukuthi nizokwenzani ke. Okay. I-TV iyaphuma. Hawu i-TV kamani. Amaphoyisa shoot phela. Awafonela. Hayi funela amapholisa i-TV kabaphela. Ngicela ungangiphazamisi. Busu uzosikolozela la. Ngicela ungangiphazamisi please. Esoyenza nje sokutrendisa wena. Ayikho inkinga nginandaba phela. Ungamvumeli ukuthi alokhuze la. Kumele wakuthinta nje lezi igora lezi awazi ukuthi wenzani. Singifonela uma. Okay, ngifuna iplan. Okay. Bafo. Ngithatha le-TV. Ngizozana nike nizwe ukuthi ukuchaphaza umuntu into enjani. Utrendisa-ke sesi. Nami ngitrendisa-phi? Mina nginandaba nawe. Ufika nezigora la wena ufika nezigora la uzosibamba inkunzi nezigora zakho. La kuzosetshenzwa phela. Ngitshenile ngathi mina. Uyisigebengu kwawena nale igora zakhe eyigqoka ey'ngubo ezimnyama. Niyigebengu. Uzoyiwisa le TV. Asaphi. Sambele. Bafo, asaphi. Nizoke niboshwe nihambe niyibopha ngapha. Wena uzobona. Hayi noma ungangilwisa Wena mina. uzobona. Longile. Uzobona. Noma ungangilwisa. Uzobona. Ngeni iziniphumelele nalento nenza niyigebengu namasela. Longile. Wena ufika uzontshontsha emzini yabantu. Hayi ngithi angivele-ke la ngiphinde ngizobonga kumgwazela. Ngiyabonga kumgwazela ukuthi ukwazile ukuthi ungisize njengoba ngibacelile nje ukuthi bazongisiza kula bantu laba bengibhekene nabo ngoba hayi bese ngihlulekile bese siside isikhathi. Ube kuthiwa bebengekho bengeke ngikwazi ukuthi ngikuthole lokho engikutholile ne-TV njengoba nibonile nje beyithatha i-TV kanye ne-speaker ikona bengibonayo ukuthi kuzoba right okwamanje uzokwazi ukuthi ngicuthiseke inhliziyo. Lezi zinto lezi ngizoyiphatha kahle up until beze beqala bangikhokhela imali yami bese ngiyababuyisela-ke. Ngiyabonga kakhulu kumgwazela uyawenza umsebenzi wayo ngibone and bengazi futhi ngoba ngicela bona ukuthi bazongisebenzela sengibabone kakhulu benza imisebenzi nami ngathi hayi ke ngifonele bona bazongisiza. Hayi ngibonga kakhulu. Thank you.